Alfred. Kukhona okunye sakufuni. May. Ngizokuthelela okunye kokuphuza. Stumo, please bantu. Ngicela uthelele uAlfred whisky mina ngazi ukuthi kwenziwa kanjani. Uzofunda sisi. Awube kahle Stumo. Awushoke siselizane nilobolo. Musukubheda wena. Phindele endlini yakho ke. Uyabona Stumo? Sisazodla thina. Ngakho kangifuni uba ngumsindo. Uyezwa? Awushoke. Uma senishadile sisi. Mina ngizoxosha. Ukushiswa yini ke lokho Stumo? Uyazi ukuthini Stumo? Akave kuthanda uAlfred, akave kuthanda. Mhlambe kwesinye isikhathi nje mase sishadile uyomthwalela induku zakhe zegalofu njalo ngomgqibelo. Oh bese ngimosela nenyama, bese ngitshela newhisky, ngesonto kube umsombuluko, kube olosibili futhi angithi. Hayi. Bese kuba olosibili, olosithathu, nangolosine nangolosihlanu, nomgqibelo futhi angithi msisi. Hayi. It's good, it's nice. May kwabuya kumnandi ke lokho. Akusanuki kamnandi auntie. Uyide ngilambile. Hawu konke lokhu kufanele indoda lenkosi. Vele akubuzwa. Kufanele thina amakhosi lo. Akubuzwa. Alfred, ngicela isike inkukhu. Angisiki? Kulula lokho. Kunjengo shife sisi. Hayi cha ngiyathemba anti nomsopo umnandi namacarrot nopeas. Namazamba namnandi. Sis, umucabanga lembungu lihlosini. Angazi ukuthi wenza Nduyizo ngoba bengikade ngimtshelile ngathi angakubanga umsindo. Stoma wenzaphi? Impulela sisimbungule impulela uShifu Bukwele. Thoba isidokotela. Ushayela amaphoyisa kukhona impulela beProtea East. Thoko. Awukame wena Stoma. Louise ngicela ucravat. Awubheke sisiqhuba senalo. Awubuchopho bonke bazophuma sisi. Louise akubona ubuchopho lobufufukala lo. Sisi. Usela wena ukabanjwa. Lathi kushini wena. Hayi ngivele nje kuwena. Kushini leklini ngale. Alfred. Esiphongweni ibhoya legalofu kunzima ukuchaza khona manje ngcono ufike ngokusheshsha. Ngiyabonga. Boze bashesha. Thoko, Stumo. Sekwenzeke into embi njengamanje nje. Hayi mfundisi bongelona iphutha lami. Mina bengaqondanga impela umshaya mfundisi. Ukhuluma ngani wena? Mina ngikhuluma ngemali yebandla. Isinyamalele. Inyamalele. Ngithe ngiyayibheka namhlanje entambama, ngathola ukuthi yonke le mali ebeqoqwa uChief Mkwena
ayisekho cishe 2000 rand wonke uqoqa 2000 rand phela lo muntu ulunge kabi uyazi mina ngeminyaka emibili nje ngaphumela uqoqa imali engange 300 rand kodwa ubheke yena ngeensuku ezintathu nje uqoqe 2000 rand isimanga lesi kodwa manje bakithi ayisekho Stimele bikhush. Mfundisi, kunentembe eyenzekile. awu ubusuzwile indaba zalapha eProtea East kanti ayihlali phansi zihamba njengomoya Cha mfundisi, ngimina ngisho indodana kaChief Mkwena. Iqulekile uSidumo ushaya ngebhola legalofu. Mfundisi bekuyi accident nje mfundisi Udokotela uyeza khona manje andi. hawu umkwenu lapha awu bakithi Shashani. mina bangolona iphutha lami ngikona usithi vele wavula nje kwapho bengazi ngani mina ukuthi leli bhola legalo futhi qine kakhulu noma ikhanda lakhe leli elintofontofo haleluya usaphila hathi usalabheka namehlo awasabheka amanzi Luisa asimpambe akaphakame phezulu Susizande zakho mbulale njini. Yes sengiyabona ukuthi ngihambona kublo focus ngathi haleluya ha isimanga lesi ivebila hlekile nayo isitholakele manje Ebo imali esikhoma sesonto. haleluya isimanga lesi Esikhomeni sika Alfred. ngangabona ku television uAlfred ku television. Vele beku television abantu abanjekayo bahlale bevela ku television. konje bekuliphi uhlelo sengiyakhumbula manje Yilophi uhlala Sidumo? ingane yomthetho ipolice file Ingane yomthetho. awuzanga wena ubhekese ejele yomotha B noma number 4 Bengazi ukuthi khona ukushaya amanzi kuye bengibona. usho ukuthi naleli shelo unikela nali rapha okusho udele 500 onikela ngaso into ayilungile hayibo ngiyaxolisa mfundisi wadabulela walungile wadabuleni wonke Usho ukuthi udla ikhakhela mina nenkukhu yami mahala. awu ngiyaxolisa kusho ukuthi wena usiyona indodana yechief wena uyinyoni nje Ikhona into ebibonakala emehlweni akhe. Vele ayibona nje indodana yenkosi, indodana yebest